hayi lutho akubanga iphutha akumananga nje kwaqondana usuthole umuzi laphana Eswatini obizwa ukuthi kaLobamba kube khona umunye ubuze kuthiwa isezulwini omunye kuthiwa isembabane lapha kaLobamba ya cishe mhlambe kwakuyigama leli lalisho kwakuthiwa amambane phela amaSwati ngaphambi kusabize ngokuthi isizwe samaSwati noma kuthiwa abakwangwane kwakuthiwa amambane lelithi imbane lisho umbane ya izulu umbane nje balishaya nje ya so izizwe izodwa lezi ezineAfrika sikubingelele usolwazi engafundile umlungu uzwegode ephansi naphezulu inkunzi ejama enhlanu uthukela kwadungeke iziziba ya sithe ake siphinde futhi silandise ngumlando nokuhlubana kwezizwe ezinkulu ezimbili izizwe zamanguni lezi zaziwa kabanzi sizwe sakwaDlamini esinokukhosi okukhulu njengamanje Eswatini bese kuba isizwe sakaZulu naso esinokukhosi okukhulu lapha kwesilakhele kwaZulu abaningi bathi sabona uyifakile ngokwedlule kodwa manje yayibukeka inzima kakhulu yayinemniningwane eminingi eyayenza ukuthi manje nomuntu ethi uyalandelela bese eyaduka phakathi nayo le ndaba ya kodwa sifuna ukuyenza ibelula kakhulu njengamanje basiye sasho ukuthi umlando wethu usubuyisile kodwa sifuna ukwenza ubelula sube ngendlela ezoqondakala ya so ke ilokho kanye sakusho ukuthi lezi zizwe zombili sizwe sakaDlamini nesizwe sakwaZulu bayazalana badabuka ngaphansi kwezinzalamizi ezifanayo njengoba sifisa ukuveza lokhu njengoba siqhubeka nawo umlando wethu ukuthi nazo zonke ezinye izizwe esikhona nabantu abakhona lapha kweliseningizimu neAfrika badabuka kandawonye bayahlubana baqhamuka endaweni yinye so ke sifuna ukuxoxa kabanzi ngalezi zizwe ezimbili so ke sifisa ukuveza nje lokhu ukuthi umuzi ocabanga ngalesi sizwe esikhulu saseSwatini uDlamini badabuka kwenzalamizi enkulu uDlamini baye bathi umadaladala noma umazalazala so omunye uzothi phoba ngena kanjani abantu bakaZulu lapho awuzwe ke kunesigaba sokuqala soDlamini esidabuka kumazalazala noma umadaladala sisibiza ngamazizi kodwa sizokuveza kahle lokhu ngoba siyafisa ukuxoxa ngaso lesi sizwe noma lesi sibongo esikhulu sakaDlamini sizimele nje gelekeqe nendabuko yabo so ke laba badabuka ngaphansi kukaDlamini umadaladala bazibiza ngomzizi bese kuba khona abadabuka ngaphansi kukaDlamini wesibili ngoba khumbula umadaladala uDlamini uqala kube khona abadabuka ngaphansi kukaDlamini wesibili laba bazibiza ngoluzumane bazibiza ngomalandela bathi bangoluzumane likandaba bazume ndaba balibele omalandela ngokulandela inkomo zamadoda bese kuba khona uDlamini abadabuka ngaphansi kukaDlamini wesithathu ilaba esibazi kabanzi njengalaba balapha ebukhosini baseSwatini kodwa uzokhumbula bonke labo uDlamini badabuka ngandawonye ngoba zonke lezi zinzalamizi ziyazalana uzokhumbula uDlamini uqala uye wazala umSwati uqala inkosi enkulu yaseSwatini bese kuthi umSwati uqala wazala uNgwane wesibili so uNgwane wesibili uyozala uDlamini wesibili lo ekudabuka kuyena uDlamini abazibiza ngoluzumane likandaba bese kuthi uDlamini wesibili yena ube esezala unkosi wesibili obesezala uMavuso wazala uLidonga uye obesezala uDlamini wesithathu obesezala uNgwane wesithathu uzala uNdungunye uzala uSobhuza uqala uSomhlolo then uSobhuza uqala uSomhlolo uyozale umSwati sithi umSwati wesibili
kuhambe njalo kuze kuzofinyelela kwengonyama ebusayo njengamanje uMswati wesithathu. Yeah. So ke sizokwazi ukuthi laseSwatini belibizwa ukuthi kwangwane, kodwa emva kokuba sekubusa inkosi noma indodana kaSobhuza somhlolo uMswati wesibili, ilapho khona lelizwe libe selazwa ngokuthi seSwatini. Yeah. So ke labo uDlamini abazalwa uDlamini wesibili bona abavezayo ke manje ubuhlobo phakathi kwalesi sizwe esikhulu samaZulu. Njengoba siye sakuveza bayahlobana, bathi bangoluzumane likandaba, bazuma indaba balibele. So ke uDlamini wesibili elinye igama lakhe kwakuluzumane. Yeah. So siyazi ukuthi leli lithi Dlamini kumane kuyisiqo. Yeah. Leli lithi luzumane, uluzumane siyazi wayezala umalandela. Kungakho bephinde bazibize ngomalandela ngokulandela inkomo zamadoda. Yeah. So lokhu kukutshela ukuthi uDlamini wesibili uma kuwukuthi kwakuluzumane, abathi uluzumane wayezala uNdaba, bana bathi uluzumane likandaba bazuma indaba balibele. So uNdaba siyazi uma sibuyela ngapha emlandweni wesizwe esikhulu samaNguni akaZulu, uNdaba kwakumnguni. Yeah. So kwakumnguni ukuqala lo noma umnguni wesibili baye basho kanjalo. Umnguni esaziyo ukuthi wayezalwa uGumede. Yeah. So sho ngama yamazwi uma kuwukuthi uNdaba uzala uluzumane uDlamini wesibili, amaDlamini asithakazela ngaye, sho uGumede kwakubani? KwakumSwati uqala. Yeah. So ke siyazi uGumede kuthiwa wayezala uQwabe. So ke sho ngama yamazwi umatalatala uDlamini uqala kwakuqwabe. Yeah. Cishe mhlawumbe kuyawenza umqondo uma ukulandelela ngaleyo ndlela. Simane sifuna ukuchaza ngendlela elula kakhulu engasiyona inkimbi nakuba singaya ngokujulile kulomlando, kodwa ime kanjalo le ndaba. Siyazi uluzumane ube sezala umalandela lo amaDlamini asithakazela ngaye futhi. Yeah. So sho ngama yamazwi umalandela kwakunkosi wesibili, bambiza kanjalo eSwatini. Siyazi naleli lithi inkosi kwakuyisiqo, nje basazi leli lithi inkosi libhekisela kumuntu obusayo. Yeah. Ezinye izizwe sisazokhuluma ngazo sizoveza ukuthi zona unkosi wesibili zazimbiza ngubani, ngoba nazo zidabwa ngaphansi kwakhe kanye unkosi wesibili umalandela, kodwa bambiza ngezinye iziqu bona. Yeah. So sho ngama yamazwi uluzumane siyazi kaZulu babuye bambize ngoZulu ukuqala. So futhi namaDlamini adabwa ngaphansi kukaZulu. Yeah. Uma sehla ke nayo le ndaba, unkosi wesibili bese lizala ke uMavuso sezala uLidonga, uLidonga ube sezala uDlamini wesithathu, lapho kudabuka khona amakhosi aseSwatini. Yeah. So ke uhlangana kahle kakhulu futhi ngama yamazwi uDlamini wesithathu wesizukulwane sikaMalandela wayezala uluzumane uDlamini wesibili, sibuye simbize ngoSidwaba siluthuli. Yeah. So ke kwehle njalo ukuze kufike kwingonyama ebusayo njengamanje. Ngakho ke lezi zizwe ziyazalana. Umlando ubonisa kanjalo. Cishe mhlawumbe bekuyinto ebesingayinaki sonke lesi sikhathi, kodwa uma manje sesiphendukela ngoba besifuna ikakhulukazi izinto ezibhalwe phansi, kanti khumbula thina njengamaNguni umlando wethu besiwubeka lapha ezingqondweni. Sisebenzisa izibongo namagama. Yeah. So uma sesiphendukela manje endleleni besiwugcina ngayo umlando, sesiyakwazi ukuthola manje umlando wethu ukuthi uhlangana kanjani nokuthi kuphi lapho sidabuka khona. Yeah. So ke iyona ndlela elula esingayibeka ngayo le, ukuthi lezi zizwe zombili ziyazalana, umungu wakaDlamini noma umungu wakaZulu, umungu wakaqwabu, umungu wakaGumede, umungu wakabiyela, umungu wakatshangasi, umungu wakambatha, zibongo zinye lezo. Yeah. Kodwa ke siyoxoxa ngazo sesihamba ngazodwana, sesimba ngokujulile kuzona, sibone nazo ukuthi zidabwa kanjani lezi zibongo lezi. Yeah. So ke uma kuthiwa isizwe samaNguni kusuke kungashiwo
into eyiphutha noma into eyinganekwane. Uma kuthiwa isizwe samaNguni, kuthiwa isizwe samaNguni ngoba bayazalana. Ukufike kujabulise nakakhulu ke ukuthi uzowathola amaSwati aseSwatini ayibize ngokuthi amalangeni. Abanye odlamini bazibiza ngomlangeni, siyazi. Umlangeni babuye bazibize ngokuthi bangogama. Leli lithi igama siyazi lisho ukuthi ukhozi noma igama leli lesonga. Bathi bona ukhozi igama. Yeah. So ke siyazi ukuthi umlangeni babuye bazibize ngoNcuba imfene. Yeah. Akuthusike nokho ngoba amaZizi nawo isigaba sawo esehla kuqala silibhekise eMpuma Koloni kwakuthiwa amaphetla ayizibiza ngokuthi amamfene lawo. Yeah, so amaZizi nawo amamfene njengoba sazi ukuthi siye sakuveza ekuqaleni ukuthi uDlamini uqala wayebuya azwe ngeNcube imfene. Siyazi konke kuqhamuka le phezulu embusweni wasemaPungubwe owadabwa ngaphansi kozalo lukaLuvimbi. Yeah, so ke konke kumane kuyahlangana. Siyazi lamaZizi ehla futhi alishonise zazabuya aziwa ngokuthi amaChethi. Yeah, so ke ilokho uMzansi neAfrika besikuphethe. Siyathemba ukuthi kumane kumlando lula siwenzanga waba bukhuni kakhulu. Uyaqondakala futhi ngokunjalo. Ngakho ke siyazi nalapha kwamalandela futhi nakhona kunesibongo sakaMakhanya amaNguni lawo nabo bazibiza ngazi izimfene ngoba phela lithi Makhanya liqhamuka igama lithi Mukhanya elisho imfene nalo. So ke kumane konke kuyahlangana izizwe ezidabuka ngandawonye ziphuma le enhle. Yeah. Nezwe njengoba siye sakuveza embusweni emkhulu eyaqambeka yawa kwaphinde kwavuka eminye imibuso nayo yawa kwaphinde kwavuka eminye imibuso ekhona njengamanje. Cishe mhlambe ke ilokho besifisa ukuveza nje kumane kuzizizwe ezizalanayo zonke lezi. Kodwa sizazoqhubeka nawo umlando wethu sizoveza lezi izizwe eziningi esidabuka ngaphansi kwalesi sigaba lesi. Siyabonga kakhulu uMzansi neAfrika.